olungileyo, dala amazulu nomhlaba, siyabonga ukuthi usiphila ukuphila. Sibonga Nkosi ukuthi wasenzela lesi sikhathi sokuthi sizofunda izwi lakho. Lapha Nkosi siku-part 2 kasifundo 4 okhuluma ngomsebenzi kaMoya oNgcwele. Cela uvule iy'nhliziyo zethu nezingqondo zethu siqonde konke njengoba uNkulunkulu ufuna usekhaya ezulwini. Hlale ey'ndebeni zomlomo wami, uhlale enhliziyweni yami, nabo bonke abazothi belalele lapha emakhaya. Siyacela ubulungile ukuthi ngomoya wakho oyingcwele usisize, usifundise siqonde ngendlela uNkulunkulu ufuna ukuthi siqonde ngayo. Konke lokhu siyakucela egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Ngiyababingelela abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Siku-part 2 ingxenye yokugcina lapho sifunda khona ngosifundo 4 obukhuluma ngemisebenzi kaMoya oNgcwele. Uma sokhumbula kahle indimana ekhanda sisebenzela phezu kwayo uJohn 14 uvesi 26 okufundeka kanje: kepha umduduzi uMoya oNgcwele ubaba yakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele khona. Amen. Sikhulumile izolo sakhumbuzana ukuthi lena inkulumo kaJesu. uJesu wayesevalelisa la emhlabeni ekhuphuka eya ezulwini. Abafundi bakhe bephethekile ukuthi hayi Nkosi, uma usuhamba sesizoba yini na? Esebatshela kuJesu okunye athi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Wakhuluma okuningi, kodwa into abaqinisekisa ngayo ukuthi akeze ukubashiya bezintandane, kodwa uzothuma esesekhaya. Basecela ubaba wakhe onguJehova athumele umoya oyingcwele ozobe usubafundisa konke, ubakhumbuze konke uJesu akukhulumile. Singakhohlwa sithena sikhumbule ey'fundweni ey'dlulileyo sithena uJehova akekho umuntu oseke wamazi wambona, kodwa kwaphoqa ukuthi kwehle uJesu Kristu owayekade naye, owayemazi, ezomveza lapha emhlabeni. So uJesu Kristu naye-ke uma esehamba lapha eseya ekhaya ezulwini, uthi akeze ukusishiya sisodwa. Wasithembisa umoya ongcwele. Usuthi-ke umoya ongcwele lokhu angeke uze ukhulume okwawo, ngoba vele ukhona apha uJesu Kristu ethi mina nobaba simunye. So umoya ongcwele wawukhona ekuqaleni kudalwa, nomoya ongcwele-ke okushiwo uKristu uyaku-aphuva, futhi okushiwo ubaba yikho lokhu aku-aphuvayo, ngoba uNkulunkulu munye, kodwa unesiqu sokuthi khona uNkulunkulu uyise uJehova, kube khona uNkulunkulu indodana uJesu, kube khona uNkulunkulu umoya ongcwele lona obizwe ngomduduzi, ngomthokozisi. Indodana lena efike yabizwa ngolizwi, ngo-Emmanuel, indodana kaNkulunkulu uJesu. Maningi amagama asetshenziswa, kodwa uyise, indodana nomoya ongcwele uNkulunkulu munye oziqu zintathu. So uma uJesu esehamba usehlisa umoya ongcwele ukuthi lokho akade ekwenza ekukhuluma umoya ongcwele abafundi abasezukusala-ke bodwa, bazosala nalo moya oyingcwele. So abesezukuba zintandane. Sakhonkludi izolo ukuthi uJesu Kristu khathi ehamba akasinikezanga i-responsibility yokuthi sikhethane sodwa ukuthi ubani ozoxhumana nezulu, siy'bekele abaholi. Mhlawumpe sizothi lo mholi uzoma endaweni kaNkulunkulu, uzoba uNkulunkulu wami ngoba uNkulunkulu indodana akasekho. Kodwa yena uKristu wehlisa umoya oyingcwele okuphruva ukuthi noma bengaba khona abaholi, kodwa ngeke beze bebe uNkulunkulu. Uyabo, ngeke sithi uNkulunkulu sibanibani, sikhuleke kubo, sithi mhlawumpe khona iy'nhlahla esingayinikezwa yibona. uJesu Kristu wathi uma ekhuphuka washiya umoya ongcwele. Size safunda sakhonkludi ukuthi uma kukhona umuntu-ke obekiwe endaweni kaJesu, lowo muntu simbeka endaweni kaNkulunkulu, ngoba uJesu wayethembeka, wacela ubaba ukuthi esinike yena isipho esiphakemeyo, isipho sikamoya ongcwele, isipho sikaNkulunkulu uqobo. Mhlawumpe umuntu uzozibuza ukuthi okay, umuntu uma nomoya oyingcwele sizombona ngani-ke? Nanko-ke bathi bayamakholwa noma sekufuna ngibe yikholwa, kodwa uma nginomoya oyingcwele, ikholo linomoya oyingcwele lizobonakala ngani? Sizofunda incwadi uGalathiya 5 uvesi 22 no-23. Galatiya 5 uvesi 22 no-23 uthi okay, uma umuntu esenomoya ongcwele kuba sekubanjena yena. Uma ufunda uGalathiya 5 uvesi 22 no-23 uthi, kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela,
nobubele, nobuvi, nokukholeka. 23. Nobumnene, nokuzithiba, akukho mthetho omelana nokunjalo. Amen. Yilokho uNkulunkulu akufundisa ukuthi umuntu uma esenomoya ongcwele kuzozenzakalela khona ukuthi abe nothando. Hheyi, uma ngingumzalwane kukhona umuntu engimzondayo, engingambingeleli, lokho kusho ukuthi umoya oyingcwele awukho kimi. Kodwa-ke akusona isimo esiqeda ithemba. Ukuthi uyakubona lokho akusho ukuthi usuzolahlwa. Ukubone kahle ekuseni isikhathi inhliziyo nengqondo isasebenza ukuthi nje ngiye kuNkulunkulu ngicela ukuphenduka. Ngicela ukuhlanzeka khona umoya oyingcwele unguNkulunkulu ozohlala kimi ungenze ukuthi ngibe nothando. Ngoba siyakhumbula ukuthi sathi uma ufunda uJohn 14 ukuthi uJesu Kristu izwe lingeke liwamukele umoya oyingcwele ngoba vele aliwazi, uyabo, ngoba alimazanga yena uJesu Kristu. So ngeke vele lamukele umoya oyingcwele. So noma sengiwumuntu ongenalo uthando ngidinga ukukhuleka ngicele uNkulunkulu ukuthi ngihlanze ukuze ngobe ngithi ngamukele uJesu ngizosale sengamukeliswa namandla kamoya oyingcwele ngoba isithelo sikamoya oyingcwele kufanele kube uthando. Sifundile izwe John 3:16 lapho kuthiwa ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe yodwa. So uma kukhulunywa ngezwe kukhulunywa ngabantu abangakholwa. Umuntu ongakholwa wenza nanoma yini na ehlasimulisa umzimba. Kodwa uNkulunkulu kuthiwa wathanda labo bantu kangangokuthi waletha uJesu ukuthi ezobafela bonke ukuze bonke abantu bezosindiswa. So siqonda ukuvezela ukuthi uthando aluhambi nemibandela. Ngekuzwe ukuthi umuntu ngiyamthanda ngoba wangenzelani, ngiyamthanda ngoba wakithi, ngiyamthanda ngoba ngaba ngikho la kuba ubengekho yena, ngiyamthanda ngoba uyangilalela. uNkulunkulu akasebenzanga ngaleyo ndlela. uNkulunkulu walithanda izwe azi kahle ukuthi alimlaleli, alimfuni, kodwa walithanda wenza indlela yokuthi siphile. Nanjengamanje sifunda ngoNkulunkulu, kodwa kuningi okukhulunywa. uNkulunkulu yena lona ukhangethukwe, kuhlekiswe ngayo, kwenziwe ama-jokes ngezwi likaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu sasibekezelele ngoba uluthando, ebona ukuthi asimlaleli sinjalo. Anethemba lokuthi siphenduke. So kuba nothando ngiqonda ukuthi kuyisithelo sikamoya. Alunamgomo, alinambandela, nokujabula. Yazi umuntu nokuthula, kuyakhulunywa ngokuthula la, nokuthula, nokubekezela. Kujwayele ukuthi sitshelane sithi bekezela, uyabo. Kodwa uma usufunda iBhayibheli, ukubekezela kuyisithelo somuntu onomoya ongcwele. So khona engasho umuntu ukuthi ubekezele engakholwa, engenaJesu, engenamoya oyingcwele, kodwa uzobe usobona ekugcineni ukuthi yazi ubengabekezela, ubethule ngoba lapha mhlawumbe uthole aqhuma khona bese uzokubalela ukuthi wena wenza u-1, wenza u-2, wenza u-3, yabo. Kodwa uma sithola ukubekezela okuvela kuJesu, vele ngabe singabekezeli ngamandla ethu, yabo. So ngabe singabekezeli kodwa ngabe sisizwa umoya oyingcwele usiqinisa, usiqondisa, usiduduza, usipho ukubekezela, usipho ukuthula, ube nokuthula osizini. Ngoba into evamisile ukuthi umuntu mhlawumbe uma ehlelwe into ebuhlungu, uma ufika uzokhuluma naye mhlawumbe uzombuza vele kuphendule kubhekisele. Mase usuthi uma uyibuza ngelinye ilanga noma besha abanye bethe kodwa wasuke waqondana kabi naye ne-stress eseyinhlungwini. uNkulunkulu akakuvezi lokho. Uthi nje iy'thandelo zikamoya uyathanda, akushiwongo ukuthi uthanda, akunambandelo, unokuthula, unokubekezela, unobubele, nobuvi, nokukholeka. Ukholeka ukuthi uma uthela into uzoyenza uyenze ngempela, uyabo. Kwathiwa nobumnene, umuntu omnene umuntu ongenangozi. Yazi ngisho ungayenza into, ungamlimazi umuntu, ungamshaya umuntu, ungamlimaza nangamagama, ukhona into ongayikhuluma kuyena eswace ngoba eziyiqiniso, kodwa ngenxa yokuthi umnene awunabungozi. Uma kuthiwa yiwani mnene njengamajuba alinangozi. So umuntu onomoya oyingcwele bekumele isithelo sakhe kube umnene o-approach-eka, ongekeze kulimaze ngesandla, ongekeze kulimaze ngisho nangezwi, ongekeze kulimaze ngisho nangeso, ngoba omunye akakhulumi, akanasandla, kodwa iso akakubuke ngalo likwenze uzibone uwu-0, ekwehlise uphume ekhaya uzizwe ukuthi uyinkosikazi, ekubuke ngendlela yokuthi uvele uzizwe uyintombazane lenyana encane futhi nayo empofu, ephaphathekile ngenxa yeso. So uNkulunkulu into esiyithola ukuthi izithelo zikamoya ubumnene. Ubumnene-ke umuntu ongenabungozi,
Akusho ukuthi ubungozi uzoba nabo ngoba usushaya noma ngoba usudubula. Ungaba nobungozi ngesandla, ungaba nobungozi ngamazwi owakhulumayo abulalayo, ungaba nobungozi ngezitho zomzimba, indlela ozisebenzisa ngayo iso lakho. Okay, sathola ukuthi umuntu onomoya ongcwele unanokuzithiba. Ukuzithiba ithi into ikhona kodwa unquma ukungayenzi. Abanye abantu bathi bayazithiba, abakudli ukudla okuthile, abayidli inyama ethile, kanti cha, imali yokuyithenga engekho. Akusikhona ukuzithiba. Omunye uthi akaphuzi, akaphuzi ngoba mhlawumbe imali akanayo, noma usaba abazali, noma usaba izimo ey'thile ukuthi uma ngeke ngabonakala ngezinto. Kodwa ukuzithiba isithelo sikamoya sokuthi le nto wazi ngaphakathi ukuthi unalo ithuba lokuthi uyenze, unalo ithuba lokuthi ungajola, kodwa uzithibe nalowo muntu ngoba vele uyakufuna, kodwa ungajoli, uzithibe. Unalo ithuba lokuthi ungayiphuza le nto, kodwa unalo ithuba lokuthi ungayintshontsha le mali, kodwa uzithibe. Ungakwenzi lokho even though ubone ukuthi ungakwenza kungabi bikho into ezokukhomba ukuthi uwokwenzela ubufakazi ngeke buze bube khona bokunameka, kodwa ngenxa yokuthi usaba uNkulunkulu, wamukela uJesu, umoya ongcwele wahlala kuwe, uyaqonda ukuthi awusiwedwa. Izulu liya ngomoya walo oyingcwele ngoba nawo uyakhuluma, uyabo. Iwona ukuthi uyasikhumbuza, uyasifundisa. Uma usuthena ungakwenzi. So uzithibe kukho konke, ungalindeli ukuthi usaba usibanibani, usaba umholi othile ebandleni, kodwa uwedwa. Kuyisithelo sikamoya ukuthi umuntu ezithibe. Ngakho sike sathi uJesu othembekile ukuthi-ke ayekho njengamanje uma sifunda iBhayibheli umuntu ozoba nesizathu sokuthi enze izinto ey'nkulu eziwukona bese ethi akekho owayengifundisa. Mhlawumbe umbuzo angazibuza wona ukuthi-ke singaqondisa kanjani ukuphila kwethu na? Yazi uma ufunda yena uGalathiya ukuze uzoba nokuphila okuqondileyo. Uma sizofunda uGalathiya 5 siye kuvesi 26 wakhona, uthi masingafuni udumo oluze siqalana sifelana umhawu. Yazi uma umuntu esaba nomhawu impilo yakhe noma esafuna ukudunywa adunyiswe ngokuthi yena kungenzeka impilo yakhe ingabi impilo eqondile. Ngoba-ke siqapheleni lokhu, uKristu uthembise isipho sikamoya oyingcwele ebandleni lakhe. Lesi sithembiso singesethu njengokuba sasingesabafundi bokuqala, kepha njengazo zonke izithembiso sinikezwe ngaphansi kwezimo ey'thile. Lesi sipho sikamoya oyingcwele kuthiwa baningi abakholwayo futhi bafune izithembiso zeNkosi uNkulunkulu. Bayakhuluma ngoKristu nangomoya oyingcwele, kepha abafumani usizo. Ngoba yini? Ngoba abanikeli imiphefumulo yabo ukuba iholwe futhi iqondiswe yizithunywa zezulu. Into efuneka siyazi ukuthi asikwazi ukusebenzisa umoya oyingcwele, kepha ngumoya ongcwele okufanele asebenzise thina. Kepha abaningi abakuthobeli lokhu. Sicabanga ukuthi thina sizosebenzisa umoya ongcwele, kanti umoya ongcwele kufuneka usebenzise thina. Njengoba kukhulunywa wathiwa qala u2 Peter 1:21 uthi-ke kepha amadoda eqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu akhuluma okukaNkulunkulu. So umoya ongcwele usebenzisela amadoda akhuluma okukaNkulunkulu. Sifunde leyo vesi esifundeni esidlulileyo ukuthi apha amadoda kaNkulunkulu eqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu akhuluma okukaNkulunkulu. Nathi umoya ongcwele iwona ozosisebenzisa, hayi ukuthi sizowubiza umoya ongcwele bese siyawusebenzisa. Asikwazi ukusebenzisa umoya ongcwele, ngumoya ongcwele okufanele asisebenzise. Kepha abaningi abakuthobeli lokhu, bafuna ukuzilawula bona, yabo. Excuse me. Yikho lokhu singatholi isipho sasezulwini. Yilaba abalinda uNkulunkulu ngokuthobeka kuphela, labo balinda ukuqondiswa nguye nomusa wakhe, yibona abanikezwa umoya ongcwele. Amandla kaNkulunkulu alindele bona ukuba bawabize futhi bawamukele. Izithembiso zezibusiso ezitholakala ngokholo ziletha uchungechunge lezinye izibusiso kanye nazo. Zinikezwa ngangokwengcebo yomusa kaKristu, futhi uKristu ulindele ukunika yilowo nalowo mphefumulo
ngangobungako kanjani ngangobungako besitsha sokuwamukela. Mhlampe umuntu umbuzo akazibuza wona uthi ngomoya oyingcwele sesithole ukuthi uNkulunkulu uyaphila, kuwona ozobe usifundisa usiqondisa. Sifundile kakhulu izolo ukuthi wenzani kithi umoya oyingcwele. Sathi ngisho sifunda iBhayibheli siqala sithandaza nje sigcina sifuna siphethe ngomkhuleko, simema umoya oyingcwele. Uyasifundisa, uyasikhumbuza, uyasiqondisa, uyasiduduza, uyasithokozisa, kuningi. Sifunde amavesi amaningi izolo. Mhlampe-ke namhlanje, ngoba namhlanje sifunde ngezithelo ukuthi okay usunomoya, usufundisekile. Kodwa uma umoya ongaphakathi kufanele kube khona iy'thelo. Umuntu onothando, umuntu ongenambuzo, onobubele, umuntu oyitheba. Yizithelo zokuthi-ke lezo unomoya oyingcwele. Yazi omunye umuntu ngeke ezesho ukuthi unomoya oyingcwele, kodwa umuntu uma efunda iBhayibheli uyabona ukuthi cha, uNkulunkulu umsizile uSibanimani, unomoya oyingcwele, uyazithiba. Ngoba le nto akakhulunywe kuyona bekuyinto yokuthi kufanele imthukuthelise kakhulu, aze acasuke, kodwa kungenzeki kanjalo. Azithibe, ukuzithibe ngisho nasemazwini okufuna ukuwakhuluma. Yini leyo? Isithelo sikamoya ongcwele. Mhlawumbe umbuzo ukuthi singamcunula kanjani umoya oyingcwele. Yini esingasenza ngoba uNkulunkulu singamcunula kanjani umoya oyingcwele? Yazi uma ufunda incwadi kwabaseFesu 40 uvesi 30, uma ufunda hayi bo ngiyaxolisa, abaseFesu 4 uvesi 30, abaseFesu 4 uvesi 30 uthi ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Ningamdabukisi umoya kaNkulunkulu. Okay, ngicela nje ukuthi ngamabomu ngiqale laphaya ku-29. Uvesi 29 uthi Efesu 4 vesi 29 uthi makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo, kodwa makube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Sengathi yabona nje kade sifunda ngey'thelo zikamoya ukuthi sithena umuntu onomoya oyingcwele akanabungozi, ngisho namazwi akhe awabuhlungu. Kuthiwa malingaphumi nalizwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo. Uyazi njengamanje siphila emhlabeni la khona ukuhlambalaza, umuntu avele ayithuke inhlamba ezidlangalaleni, abantu behleke, noma kwenziwe ama-jokes, kuhlekwe nje, kuphuma amazwi abolileyo angcolisa umkhathi. Ukuthi uma uhamba nomntwana omncane bese ngathi ungamvala indlebe, angcolisa umoya. Uma uhamba nomntwana omncane bese ngathi ungamvala indlebe. uNkulunkulu uyakunqaba lokho, ngoba uma senza lokho kufanele sikhulume amazwi alungele ukwakha. Yazi akudingakali ukuthi nize lihlale phansi nomuntu nibe serious nivule iBhayibheli uma ufuna ukumakha. Uma umoya oyingcwele ekithi, ungakhuluma kumnandi, lingafundi iBhayibheli, ukhulume okukaNkulunkulu. Njengala madoda ekuthiwa amadoda angcwele kaNkulunkulu akhuluma okukaNkulunkulu, siyalane, sakhane, sakhane. uNkulunkulu ilokho, ngoba uma kuphuma igama elibolileyo emlonyeni wethu siyamdabukisa umoya oyingcwele. u-30 Efesu 4 vesi 30 ukuthi-ke ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye ukuze kube lusuku lokuhlengwa. Umoya kaNkulunkulu-ke angithi sithena utholwa abamukele uJesu Kristu, sibekwa uphawu ngawo ukuze kube yini? Lusuku lokuhlengwa. Into ekufuneka siyiqonde ukuthi kufuneka sifune isiqu, hhayi amandla athile ethonya, isiqu sobuNkulunkulu esizoba sohlangothini lwethu. Umoya oyingcwele loyo. Uma sibekana sodwa ukuthi wena uzoba uNkulunkulu wami, kodwa akusalayo sithena uma sifunda uNkulunkulu weqiniso, wasathola ukuthi onkulunkulu abangadalanga amazulu nomhlaba, labo nkulunkulu bazobhubha. So siyadinga ukuthi lowo nalowo azifunele isiqu sobuNkulunkulu esizoba sohlangothini lwethu. Akasishiye uJesu Kristu, usishiye nani? Nomoya oyingcwele, isiqu sobuNkulunkulu umoya oyingcwele akasishiyele khona. Ngisho uma sikholwa sizosamukela esizoba sohlangothini lwethu leso sipho. Sikwazi ukuba ngamandla ethu lesi siqu kubo bonke ubuthakathaka. Ubuthakathaka awukwazi ukuyithiba. Siceleni.
uNkulunkulu asiphe ukukholwa, samukele umoya oNgcwele, sipheze kulezi zinto eziwubuthakathaka ezibonakala kuthina. Sikwazi ukubanga amandla ethu lesi siqu kubo bonke ubuthakathaka. Sibe ukuthula kwethu kuzo zonke iy'nkathazo. Zithi noma zikhona iy'nkathazo kodwa umphefumulo womuntu ube nokuthula. Umoya oNgcwele umduduzi wethu nomthokozisi wethu, ukuhlakanipha kwethu kubo bonke ubumnyama, umqondisi wethu kuzo zonke izinkathazo, nomthokozisi, umqondisi wethu kuzo zonke iy'nkathazo. Umoya oNgcwele abe ukulunga kwethu nxa isono sinamandla, umnqobi wezilingo zethu, umhlobo nomqedi wesizungu sethu, futhi lo muntu omnandi nonamandla unikezwe kuthina kithina ngabanye futhi ulindele ukungena ezinhliziyweni zethu. Amen. uNkulunkulu umoya oNgcwele kuthina awawamukeliswa abafundi abebamukele uJesu Kristu. Esehamba uJesu Kristu baphe isipho sikamoya oNgcwele. Nanganathi-ke esikhathini samanje, uma simamukele uJesu lesi sipho sikamoya oNgcwele, uNkulunkulu ufuna ukusipha sona. Ngabe mhlawumpe uyaziwa ukuthi unenhliziyo encane noma lento iwubuthakathaka bakho, uthi uNkulunkulu ngomoya oNgcwele engaqondiseka. Ngabe umuntu onesizungu, uma ufunda iBhayibheli uthona uyafundisa, noma usuhleli uyakukhumbuza okufundile, ngoba uzohamba kuhambe sifunde sithole izithembiso ezimnandi ney'profethi uNkulunkulu ayikhulume zona. Soze ube nesizungu uma umoya oNgcwele ungaphakathi kithi, ngoba uveziwe enguNkulunkulu, wavezwe amandla ethu. Mhlawumpe umbuzo umuntu angazibuza wona, ngoba kushiwo kuthiwa nalana kumnyama emhlabeni. Ukuphruva ukuthi kumnyama yingoba umuntu uthatha indlela namhlanje akayibona ukuthi inhle, ithathwe wuye Nkosi yami enqume ukuthi kuzokwenziwa yimi lokhu, kodwa yena futhi useyakhala ekugcineni ethi ukube ngangazi. Lento isho ukuthini? Isho ukuthi kumnyama uhambile waye engozini ngoba bekumnyama, uyabo. Kodwa nampu ubumnyama futhi obukhona-ke nje obu-literal, ukuthi uma uhamba ubumnyama sekuze wafaka ama-street lamps, ngoba uma uhamba ebumnyameni ungaze ugcobe zonke iy'nto eziyingozi, ungaboni nawe ukucuthile nesilwane esicuthile. Kwase sekwenza ukuthi kube khona ukukhanya khona abantu bezophepha. So emhlabeni kumnyama, ubona iy'nqumo-ke kumnyama spiritual kwezikamoya, ngoba khona abantu esihamba nabo sibuye sihlukane nabo. Ukube bekukhanya mhlawumbe besizokwazi ukuthi vele ngizohlukana noma besizovele singaqali nanokuqala ukuhamba nabo. Khona iy'nqumo esiy'thathayo njengamanje siy'solayo ngazo, kodwa kuthiwa umoya oNgcwele lona ukuhlakanipha kwethu kubo bonke ubumnyama. Kuzothi kumnyama kunje kodwa ngenxa yomoya oNgcwele sikwazi ukuthi kukhanye, ngibone ngazi isiphetho sento ngisayiqala, ngenxa yokuthi ngifunda izwi, ngilifundiswa umoya oNgcwele, unawo uhamandla nomzali noNkulunkulu wami. Umbuzo mhlawumpe okugcina esingazibuza wona ukuthi-ke, hlangothi luphi lokusebenza oluzobonakala empilweni yomKristu weqiniso ogcwaliswe ngomoya na? Hlangothi luphi lokusebenza oluzobonakala empilweni yomKristu weqiniso ogcwaliswe ngomoya? Sifunda iZenzo 1, incwadi yeZenzo 1 verse 8. iZenzo 1 verse 8 zifundeka kanje. iZenzo 1 verse 8. Kodwa nizakwamukeliswa amandla umoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Umuntu onomoya oNgcwele uzawuba ufakazi kaNkulunkulu. Uyazi, uyafakaza ngoNkulunkulu ukhuluma, ungabi namahloni ukuthi uNkulunkulu uyinkosi, uNkulunkulu weqiniso udalile amazwe nomhlaba. Uba ngufakazi kaNkulunkulu emhlabeni wonke. Omunye umuntu noma engasakhulumanga ngomlomo, kodwa uwufakazi ngesimilo sakhe ukuthi uwufakazi kaNkulunkulu ngesimilo sakhe, ukuthi isimilo sakhe sifuze esikaJesu, ehamba egqokile ekhuluma kungaphumi izwi elibolileyo emlonyeni wakhe, uwufakazi kaNkulunkulu umhlaba wonke. Ngoba sike sasho ukuthi-ke umoya oNgcwele kuthiwani nawo unezithelo.
So lezi izithelo zokufakazi ukuthi umuntu unomoya oyingcwele. Uthi uNkulunkulu kodwa niza kwamukelisa amandla umoya oyingcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami. Uma umoya oyingcwele usufikile empilweni yomuntu, lowo muntu ube eseba ngofakazi kaNkulunkulu, abone kuyinto kuwuwona umsebenzi wakhe ukuthi yena abe ngufakazi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu utheni? Masifunda uMatewu 28 uvesi 19 vesi 20. Utheni uNkulunkulu ebantwini abakholwayo sebemukela umoya oyingcwele, noma abantu abakholwayo abahabafundi bakhe? Utheni uNkulunkulu kuMatewu 28 uvesi 19 novesi 20? Uthi-ke, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likabani? LikaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyele ngakho. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. Umuntu umzalwane okholwayo okuvela kuyena izithelo zikamoya oyingcwele, ube esenza umsebenzi wokuthi ufakaza ngoNkulunkulu, efundisa abantu konke okushiwo uJesu uqobo, uNkulunkulu uqobo. Kuthiwa nibabhabhadise, umbhabhadiso sibhabhadiswa egameni likaYise, sithena uNkulunkulu ubaba uyise uJehova, nelendodana, indodana ubani? uJesu Kristu, sikuthola khona ey'fundweni ey'ngcwele, nelikamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ubani? Umduduzi, umthokozisi. Sifunde okuningi. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi lwayo usukwini lanamhlanje, manje naphakade. Amen. uNkulunkulu uma esiphila ukuphila, isifundo esilandelayo esizosifunda, usifundo 5, uzobe uthi isihloko sakhona, usathane, isitha sikaNkulunkulu. Kuzofuneka sazi ukuthi usathane ubani, uphumaphi, uvelaphi, siyini isiphetho sakhe. Kodwa kufuneka mhlawumbe nje namhlanje esingaphana khona okuncane ukuthi isihloko sizobe sithini? Usathane, isitha sikaNkulunkulu. Amen. Ngoba kusifundo 5 wethu lo, sikutholele mhlawumbe ukwenza recap. Umoya oyingcwele wamukelwe, washiwa uJesu, uJesu esenyukele ezulwini, umoya oyingcwele uzoma endaweni yakhe. Lokho bekwenziwe bekufundiswa uJesu, umoya oyingcwele uzoqhubeka nalokho. Umoya oyingcwele asiwusebenzisi, kodwa ngenxa yokuthi uyiNkulunkulu wona ozosebenzisa thina. So umoya oyingcwele uJesu wawubeka endaweni kaNkulunkulu, ukuprove ukuthi asizukubekana thina sodwa sithi bengidinga uNkulunkulu, ngoba uJesu Kristu usibekile isiqu sesithathu sobuNkulunkulu esiwumoya oyingcwele. uNkulunkulu ubonakala ngani? Wayekhona kudalwa izulu nomhlaba, uphakade. So uyise wayekhuluma ngezwi, ulizwi oyindodana, umoya kaNgcwele wehla wenyuka phezu kwamanzi ekudalweni kwamazulu nomhlaba. Yilokho esikutholele ey'fundweni ezidlule. Sesizofunda isifundo esisha, isifundo 5, esithi usathane, isitha sikaNkulunkulu. Amen. Masikhuleke. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba ngezwi osiphe lona. Siyacela Nkosi ukuthi lapha ey'ndaweni ezihlukene sibone isidingo sokukulalela, sibone siduduzeke nxa sibone ukuthi ngempela kanti asizona iy'ntandane. Ngempela ngisho ngathiwa umuntu isitha nesono sesimenze ukuthi ebuke edeleleke, izinga lakhe liphansi, ebonakale kuhloya kangakanani. Kukhona ithemba uma uNkulunkulu engachemile ephe isipho sikamoya oyingcwele, hhayi kwaba yisabathile, kodwa saba abakholwayo. Cela usiphe lokho kukholwa. Amen.